Bafethu. Hayi. Wow, mfethu, khamba. Awukhamba kahle Khona uthini? iplani engiyihlanganisayo mfethu la. Ya. Mfethu ngizama ukwenza iphathi lapha eringini mfethu. Hayi iphathi yo. Kodwa kuzobe kungayona iphathi mfethu. Kanjani manje futhi? Ngifuna ukuhlanganisa bonke labantu abangazwani kube i-combination siyibukele Ah, imoto. Hayi ngiyayizwa leyo nto. Sinayo into Hayi, yokubaleka mase ngiyayizwa kumele leyo. sibaleke Ya, ya. mfethu. Isikhathi? U-12 mfethu ubatshele uhlanganise Kephi nendawo mfethu, eringini. mfethu? Hayi eringini. Hayi ngiyakuzwa nje yami, ngiyanizwa nje yami. Awubahlanganise-ke Hayi phezu kwayo. Qosh, watch. Awu mfethu, awu mfethu. Kuhamba kanjani? Hamba kahle uma ngibona izinja-ke ebantwini manje. Hayi khona izinto ezikhala kahle manje ngiyakwazi wena. Hey mfethu, umngani wami mfethu unephathi mfethu. Kuzobe khona izinto ey'khala kahle yabo mfethu. Manje ngiyakucela mfethu ube khona mfethu. Ungifunele abantu mfethu abazobe bekhona mfethu. Ngiyakucela nje yami mfethu. Ah, mfethu akugeji mfethu bazobe bekhona Wee, abantu nja akugeji. yami, eyi ngiyakudinga mfethu, ngiyakudinga mfethu, eyi ngidinga ngempela mfethu, ubafune ngempela mfethu abantu. Hayi khululeka ngizothola ngizobathola mfethu sure mfethu. Hayi, phatheni, phatheni, phatheni. Hayi, phatheni. Khumula lawo bhaca lawo kahle. Kahle usithethe, hey kodwa ngikhuluma nawe. Yo, ngikhuluma nawe. Khuluma ndoda. Khuluma. Bafethu. Khona into ezowenziwa lapho umngani wami mfethu uthi angimele. Manje nina seningithathela ubhaca bami, ngiyakucacela ningibuyisele ubhaca bami kuhamba ngani? Yini leyo nto kuqala? Iphathi lapha ngo-12 eringini ngiyangicacela ngibuyisele ubhaca bengithi ngizonimema bafethu. Kuzobe zikhona izinto ey'khala Hayi kahle. kuzobe khona into ey'khala kahle. Asenzile nozakho, uyazona. Hayi ngeke nginenze Uyazi. bafethu ngeke nginenze. Uzona amasimba. Hawe mfethu, mfethu ubandezelwe yini emgaqweni ngalehlezi lapho mina. Kade ngibhizi lapha ekhaya mfethu. Mfethu nge-weekend uzobe ubhizi mfethu. Hayi ngeke. Mfethu khona iphathi engiyephela khona blind mfethu ngaleso khona mfethu. Kephi lapho mfethu? Mfethu ila ngaseringini ngo-12. Isikhathini? Ngo-12 mfethu. Zizobe zihephena ngapha. Mfethu ngifuna ungikhaphe la ngotshela abanye mfethu. Hayi inkinga. Wala mfethu, wala sure mfethu, khambani. Hayi khambani. Ngiyaphila bafethu manje khona into engiyenzayo lapha ezansi eringini bengithanda ukuthi nibe khona bafethu. Into enjani? Into enjani mhlawumbe? Futhi iphathi bafethu. Yabo? Ziyakhala, ziyakhala, Yabo ngitshela ukuthi njengoba kunje, njengoba kubhora kanje namhlanje. Ngaba khona into enyana nje njengoba kuyi-weekend into engenzeka. Abe siyabonga mfethu. Mfethu ngicela ukuthi mesifika lapha sinako wena mfethu. Okay bafethu nishayise ngo-12. 12. Iyaqala i-event. Eringini le ejwayele ukwenzeka kona nje izinto. Hayi siyabonga mfethu. Ningangiphoxi bafethu. Akhona nje yabo. Tshelile, tshelile. Yawe. Hey, umuntu ubhorelele. Ngakhona. Saqala ukuphuza amanzi. Hey ngabe sigujana uzothina sithembe uphethe ezinhle ndodana kwazise ilanga liyashisa. Yawa. Manje baba la bengisaze ngodaba. Udaba oluthini? Hey baba manje la khona iphathi ngifuna ukuya kuyona manje ish izobe zisha baba. Hayi izobe zisha baba manje ngifuna ukutshela wena-ke nje. Khona uzowazi ukuthi ngizobe ngikephi. Hayi fanele sihambe nawe sigujana. Hawu baba. Ngizokubona lapha ngeke ngibone nje mfana wami ungisurprise mfana wami. Hawu baba. Ungisurprise mfana wami ngeke kubona ushela nje ngoba phela ngifuna abazukulu la kuwena. Usola kahle le nsizwa yami madoda. Ingizalele abazukulu. Yawa. Mfana wami. Ah, kodwa sigujana mfana wami hayi asihambe kulungile. Yawa manje ngizofika nini? Hayi ngizohamba nawe Sikhutha ngeke phela uhambe wedwa ungishila. Yazini Ngoba baba. ngifuna ukubona ushela mfana wami njengoba ngizo ngifuna abazukulu. Ke mina ngizohamba nawe uma sengilandela. Kodwa hayi mama, mina ngizohamba kuqala ngoba ngifika phambili. Yini uyayinyeza ngoyihlo? Cha nginyezi baba. Pho yini fanele uhambe kuqala mina ngize ngemumva ngibe mina ngubaba wakho wena indodana yami. Baba, sisawulungisa lapha. Manje yabo wena ngcono wena ufike usu-right ngoba mina ngisazofika futhi ngiphinde ngigeze ke. Hayi futhi uyongilanda-ke ndodana. Hayi baba uzokwazi kuzobe kuseringini. Hayi siyobona mfana wami njengoba nelanga liphume kanje senihamba. Ngihamba ngedwa-ke nanokuhamba ngedwa. Yawa. Siyobona-ke ndodana, hayi kulungile. Ngiyabonga baba. Bukani. Niyabo? Niyabo? Ku-empty, akho muntu, akho speaker, akho matafula amhlophe. Njengoba usuke ubona emngcwabeni angizokuthi kwenziwa kanjani. Kudlalwe kamnandi, phekwe kamnandi ukudla lana. Sizabe nje ama-drink, ama-sound la, ziyahephena kodwa buka ukuthi kunjani. Mhlawumbe ayikho le party. Akho show ngane la, uyabona la ku-empty. Ayikho le party madoda ngeke. Mhlawumbe thina mhlawumbe njalo. Bethi awupheka, awucheck lapha isikhathi, sibo. Hawu. U-12. U-12 nje futhi ngabe phela lapho u-right. Hayi mhlawumbe si-early kodwa. Mhlawumbe si-early. Sazohlala. Ya, futhi hayi thina singazwanga. Hayi thina singazwanga ngempela. Njo nje? Hayi thina singazwanga. Asibalinde kabi. Alright, hayi. जब लाइफ हो out of control होठों को करके गोल। Sebenza le nto khenza. Bakucinga ngesikhathi ukuthi asifiki. Yabona sekugcwele abantu. Ayi, ila sigadla khona. Wo, wo. Sibuka imuvi. Bazobona abekho abantu lapha Lexa lo wena bamemile. besanaka. Lezi besanaka. Bazoba oh khona nama. Eh. Oh, okay bazohlelisa amatheki kahle kahle. Oh, eh, kanjalo-ke. Kodwa bafethu, kuyokuhamba. Imoto sinayo yonke into ikhona. Relaxa wena. Sibuka imuvi, mayiphela imuvi siyabaleka. Phela. Hayi bo, hayi bo. Nakho umuntu ezodlala abafana abancane. Anathi indawo ifana indlela kuyona. Asile ngokuba, asile ngokuba fethu. Anathi lapho indlela kuyona. Asile ngokuba. Thwala kabi. Manje bayisuse bengeke bayime baqala bengeke bayi Hey, labafana basithola kabi laba. Bathi khona iphathi la sebengikhohliwe ngempela labafana. Basikhohlwe ngempela, basibizela into engekho umsokukhamisa. Kongisho itende la kutshengisa ukuthi khona iphathi. Sazoxaxa. Baqatshwa. I came to win, to fight, to conquer, to thrive. I came to win, to survive, to prosper, to rise, to fly. Sawubona Pastor Sisters. Yeah. Kunjani? Ngiyaphila kanjani Pastor? Ngiphili, sengihambile namhlanje. Awu awuphili? Angiphili. Awuhlale endabeni manje. Ukuthi inkinga labantu ade ngihamba nabo abasekho. Manje sengihamba ngedwa ngibhorekile ngicela ukusebenzela wena manje. Shame, manje bebengekho mina ngenze njani? Ngizokusebenzela 24/7 ngiyacela sisi wami. Ucela ini? Noma sesakujwayelana kabi wena. Yabo wena ufundisa abantu ujwayelana kabi, wena ujwayelana kabi. Kade ngitshathi ngizokubamba. Baphi manje opostlet bakho? Sebashona. Babashona ukunuka. Baphi? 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 Mncane futhi nempama enginikele mncane. Ngizokubamba wena usemncane lo. Xolela kodwa. Uxolele ini? Uxolele ini? Hleze uxolelwa nje wena. Sweet something, you all I want. Can't tell me nothing, stole my heart. I praise God that He made you. See nobody, nobody replace you. Ya baba. Eh? Ya, umuntu athi uzobaleka kuze kube nini? Uyazi ukuthi abantu bayahlangana. Kodwa into abayihlangani. Hlanganeke la, sibawu 2 la. Eyami nawe baba. Uthini wena ngalokho? Asakhulumeki futhi manje. Eh? Yini? Wena vikeliwe. So tell me how you seen her? African queen, number one diva. Shake your bitty bum ting when I pump speaker. Don't you know we run things in a Tanzania? Hey baba, hey baba. Hey, hey, hey. Awu, uthi sikabani lona? Usiswathu. kababa omncane lena. Ya! Ungangitsheli kani pho sonke lesikhathi? Ye wena. Uyazi ukuthi sisi wami lo? Ya. Ya, ya, ya. Ya wena. Ya. Ya wena. Ya. Hey baba. Yini manje ka ulele ushela intombi lapha. Eh? Hawu. Wena sithutha. Eh? Wena sithutha. Yena lo. Hayi. Ayiwe wena sithutha. Ya. Uba wena. Nayintwana ngithi ngenzani ngempela la. Akuyena uMahlase lo mncane. Hey. Akuyena uSikhushana mfana wami. Ngisacela ukubuza. Ngisacela ukubuza. Oh, ma, wo, baba, wo, baba. Ngicela ukubuza. Hayi, khululeka lo. Ubaba omncane wami lo itshele ukuthi uzophumelela kulezi zinto azathi. Uzokwenzani la? Hey, bathengane. Kahle nithi niyoqeda ngoMahlase ninobo kunga. Yazi le oh okay. After umsothe mfethu. Yazi into umsothe. Khombisa. Hayibo. Hey, uyashaya tata lapha. NgoMahlase nobo kunga nomlomo. Isandla lamahlanga. Sihamba phezu kwami. Sakuthatha ubukhosi kwawo. Bonani. Ngidlalele koMahlase lo mfana wami. Ngeke nilunge koMahlase. Ithi inkosi. Yimi engathatha ubukhosi kwawo ba mogovu unganomlomo. Isandla lamahlanga phezu kwakho. Hey, hamba phezu kwakho sakuthatha ubukhosi kwawo bethu. Vuka mfana mduda. Uyibone ethi ngibenzeni. Bekungeke kulunge vele mase bebaningi kanje mfana wami. Kodwa ukuyibonele mfana wami ngibenzeni. Ngeke belunge kuthina bhovunga. Usuyinsizwa ke manje masukwazi nokulwa mfana wami. Hawu buka ngibenzeni. Buka lokho komnyama. Buka lokho. Ya belunge lapho. Xa bengadlala kuthina umkhosi kwabo bethu kusukela ngalesa sikhathi sikuthathile emlandweni. Yithi abantu. Basheshe bahle.